kulo mcimbi wothwasa lekhansela noma ngabe umlandeli kabani wamukelekile la ekhaya neza. So ngicela ukuthi kungabi khona umuntu ozohamba ephuma umoya. Ngicela ama-artist azocula la wonke, lingabi khona i-artist ezokhuluma ngelinye kambi, ngoba into engizama ukuyigqugquzela noma kunzima ngigqugquzela lento yokuthi asakhe singadli ibhizi. Niyangizwa? Cela ukubona bonke abantu abathanda ithwasa lekhansela izandla phezulu. Yazi-ke bafowethu, angenanga umuntu othanda ukukhuluma kakhulu, kodwa ukuthanda umakhelwane wakho kubaluleke kakhulu kunokuzithanda wena. Ukuba nothando kufanele sikubone ngokuthi uthanda umuntu oseceleni kwakho. Kusho ukuthi uma kwenzeka umsitha lowo muntu akasaliboni ithwasa libe lihlonke kahle kahle. So ngicela labo bagqoke ingubo yelo kakhulukazi bazame ukuhleleka ukuthi bazoma kanjani ukuze abantu bangasitheki, ngoba cha ngifuni bona bathothobayo. Ngale isikhathi into bengizoyenza njengamanje, ngizokhipha i-album yami osihloko sithi Mama kamadoda. Hey, ikhansela umgomeni indida. Ngithethe mlemo. Lalela ningi ngoba ngila ngizokwamukela noma ngizokunamukela ninonke ukuthi you are welcome kulo mcimbi wethwasa lekhansela. Hayi ukuthi sengizoperforma, uma sengiperforma ngizofinyelela even kuwena lapho ngemuva ngifike ngihlabe bese ngishaya ingumphotho. Hayi ngishele izandla ukuthi nginzima lalela. Hayi ngishele izandla nje ukuthi cha ngiyaswenka. Yabo, alright, angachithi isikhathi. Ngizoyithinta kancane le ngoma ethi njengoba sekila okusuka la i-CD uzobe sewuyithola. Uma ungakwazanga uyithola namhlanje asazi ukuthi uyophinda uyithole nini, ngoba ma-hit wodwa futhi anenkani. Ngisebenzisa inkani kule album yami. I-GCM izokhishwa ngaphansi kwethwasa lekhansela, bese kuthi-ke inkani yona ngiyikhiphe yona ngaphansi kwethwasa lekhansela gear number 3. Laba bathu uthayela kunomoya umfoka amajoni. Uyangithola ngithi? Amazi ngizokwenza kanjani, kodwa bengifuna ukuthi masekuthenga right. Ngicela ukuthi masekuthenga ama-CD ingaphushani. Ama-CD uma ungayitholanga namhlanje ngeke ngikufundise ukuthi uzoyithola nini, kodwa engishoyayo ukuthi akhona ama-CD kumele niwatholile namuhla. Usuyitholile uthole kanjani? Bazoqhamuka ngaphi abantu abazothenga ama-CD? Bazoqhamuka ngala. Alright. Ngesikhathi ngisathi mina mathathu noma after sekuthe mathathu. After ngoba kuzophazamiseka, yabo. Uma ngephonya ingoma yami kumemeza amakhambe, yengane mathathu la madoda, yengane ukhansela nomgomeni